Ndingatsho ndithi nje mfowethu ukwenza kwakho nawe wenza kakhulu nyhani, wenza kakhulu. Ebafo wena into exabanisa nami ufuna amafa kababakho. Ubaba wami lo sikhuluma ngaye nami mfethu. Yiyo le kwenza ukuthi ufuna ukundibona ngifile kahle kahle. Ngoba phela manje mangithi bopha okokuqala sorry ukuphazamisa mfethu sathethe. Okokuqala nje mina ndiyayikhumbula into ukuthi nina niyifamily nanihleli nonke nine-meeting ningalibizanga. Ndiyayazi futhi leyo nto ukuthi yaqhama nawe ngoba wena kaloku ngulo muntu othi xa unezimali uma ubona ukuthi unezimali ufuna ukubonakala and futhi ungathi ungicikela phansi. Phinde sibingelele nabenkashana kaMenzi yaphuza umlasa ngameva ninabendlondle nophapha ekhanda ey'fundazweni zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika. Sithe caba esifundazweni saKwaZulu Natal kwesechwanele ngezengeze. Siyabingelela kuyena inkosi uMisuzulu kaZulu ithini. Sithemba ukuthi bonke abantu-ke makhosi wonke induna baphilile siyathobeka kakhulu. Eastern Cape, Free State, Mpumalanga, Cape Town. Hey, yonke indawo man la sibuka khona, even Zimbabwe. Sanibonani. Emalahleni, eSwazini. Hey yo guys. Sanithanda nonke futhi. Senithi nje nichata nini? Kwangoku. Nakumlangeni Magasela Mking Sicaka Luqa. Hello mama. Yebo sawubona njani? Asekhona njani? Ngiyaphila. Ngicela ungivumele ngibingelele ababukeli. Oh please. Ngokukhulu ithoba ngicela ngithatha le thuba ngibingelele mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sesithi isongeso. Ngumlangeni uMagasela nje bese shilo King Sicaka. Esikuzele lana ke mina noKing. Hlezi kukodwa futhi hlezi kuyintokozo ukuthina ukuthi sibambisane kukona. Kumnandi kakhulu yonke into meninza bambisene. Njengamanje sobambisana einkingeni zabantu. Isongeso iyona show engengibona ngathi inzima kakhulu. Ngoba hayi abantu banesikhathi sokubulalana bephila. Yabona nje uthi uyayilalela inkinga yomuntu ubona ukuthi usathane bungaphakathi kuyena. Uyama futhi akadeli. Khona nje. Azahleke. Hayi ahleke ngibona. Lize niqede. Leda ayihlekisi nje. You understand le nto? Uhlekani? Hayi. Sibingelele. Asasele lithuba sikubingelele bhuti wami sawubona njani? Ngiyaphila kanjani? Siyaphila siyakwamukela la ekhaya kwaBlack Life TV. Sicela manje uthathe lethuba nawe wenza into efanayo njengathi ubingelele umbukelo weBlack Life TV. Uzobe usuzisho ukuthi uba wakaba and ufisa mina noKing sikusize kanjani? Ngiyabonga. Ngibingelele ubabukeli beBlack Life TV. Igama lami siyabonga ngokwaMbhele. Ngibhalele la kule show ukuze ngizofumana nje uncedo. Usho ukuthi uncedo lihamba kanje asikho right mina nobhuti wami engizala naye ubaba oyedwa kodwa ke ngoba sihlukene ngabomama ngoba ubaba wayenesithembu. Okay. Asikho right ke since kwashona ubaba azange sibe right kahle. Sikhule nje si right mina naye sizikhulela nje sizazi ukuthi ubhuti wami naye ubhuti sizikhulela nje ku right. Kodwa ke kuthe ubaba mayahamba emhlabeni kwabonakala ngathi kuba khona inkinganyana malunga nezinto ke uyazi ke into ezixabanisa abantu kakhulu izinto zokusala kwamafa into ezinjalo. Okay. Into ezinjalo. Eish. Futhi into eyenzekayo ngendaba into eyenzekayo ukuthi ngendlela engicabanga ngayo umfowethu yena ufuna kahle ubanga lelifa leli because mina omdala futhi ngisuka ngizalwe uma oqala emshadweni. So manje uthi ubaba mayamba emhlabeni izinto uzabhalwa ngami bezingami ke vele. Kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi njengomndeni ngoba nami ngimatasa afune nginaka impilo yami umndeni uqala izinto zami ecaleni. Ungabe nginaka izinto kakhulu ze-family because nami ngifuna uqala yami i-family ecaleni. Beautiful. Kwaya ke sahlangana siyifamily ukuthi sa decide ukuthi lezinto lezi zishiwo baba ifali kaBaba masilibuyisele komama liphathe umama. Lisuke kimi mina ngizokwazi ukuthi nami ngilungise zomndeni wami. Kuyaqala emlandweni. Ngoba manje yabo i-weight izobaningi mangizobheka la ekhaya ngiphinde ngibheke emndenini wami. Ilapho ke inkinga ke yaqala khona.
So wena usola ukuthi ubhuti yini inkinga? Yini ingxaki? Intoni ingxaki? Ingxaki yethu ubhuti ke umuntu ophiwe la ezandleni. Ukhona la Mechanic. Yakhenika nje into enezandla nje phakathi khona. So manifikile ke ekhaya ngemoto uba khona ezimotweni zami maybe mangifuna ukulungisa ama brake pad or kanjani uyobambayo ubamba into zemoto. Kodwa ngendlela kuya ngakhona ukuthi manje ngaya ekhaya wakwathi ukubamba lapha emotweni yami. Hawu emva kwaloko Uba nenxaki. Ngiba nenkinga enkulu. Ngiba nenkinga. Kuba khona nje inkinga nje engazwakali kahle or maybe nami ngizizwe sengekho right emzimbeni ngazi ukuthi maybe ngiyacabanga ukuthi maybe ushiya izinto ke angazishiya pha emotweni ukuthi ngiyabikho right. Ubugqwirha. Ubuntu ezifana nezo. Hayi Izinto ezinjalo ezengithetha ngazo. Ngoku bengingathanda ukuthi maybe eze sizothi uthetha ngalento sibonisane ukuthi silungisa kanjani ngoba egqibeleni singumndeni. Kufanele ukuthi siyisothe lento siyithethe sibe right. Okay. Xa ucinga wena intoni engenza kuba ubhuti wakho enze izinto ezibuhlungu olhlobo? Okokuqala ukuthi ndumfana oqala ekhaya and uyalandela ke emva. So izinto ezisele ngokomthetho kufanele ukuthi ziphathwe ndim umuntu ofanele ukuthi alawule maybe not noba alawuli ngendlela errong kodwa yonke into kuzofuneka iqale kimi ngoba since iwili bisho ukuthi ndimo ozo take over. Maybe une jealous leyo nto leyo and two ukuthi ke mina ngiyasebenzela ke nazo lento za maybe ke yena kusumuntu ke onawo amatoho umuntu ohlele yabo wesekhaya. So xa ijongile ujonga umuntu okubana wena ubhetele kunaye okanye ndingcono kunaye. Into enjalo. Andiyakuva bhuti. Mama. Andazi. Ndizawuva ngako ukuba siyamlanda ubhuti okanye siyathetha ke ngoku. Hayi nondaba usuyothetha wedwa baba. Ngiyabonga. Ngicabanga ukuthi kubalekile kakhulu ukuthi simlande ubhuti. Lokho kuthetha abafethu ningangifaki angifuni ukubuya sengishawa kuthiwa akushiwo kanjalo. Ngi-right ngila. Asenzeni kanje asimlande ubhuti. Sasiphinde sabuya ke esigabeni sethu sesibili ohlelweni olubizwa ukuthi iso ngeso. Ngani zakwethu kumnandi uhlala njalo sihlale sibe nani nje. Asingene ke esigabeni sesibili. Sizobona ukuthi udaba leseliqalile ikhona nenqubekela phambili. Kaselo? Yebo nondaba. Ya sesikhona ke futhi kwisigaba sesibili nje besho ke uLuqa. Ngokukhulu kithoba sicela ukubingelela bhuti. Sawubona njani? Hayi ndiyaphila kanjani sisi? Siyaphila nathi. Sicela bandla ubingelele umbukelo weBlack Life TV. Bese uyazisho ukuthi uba wakabani. Oh right. Okay Aphiwe igama isibongo umpele. Okay Aphiwe. Ngingaqhama ngapha eEastern Cape. Okay. Siyabonga kakhulu. Ngicela bhuti wami umchazele uAphiwe ubhuti wakho ukuthi why usibhaleli la ekhaya. Uzophinda konke lokho sichazele kona ungashiyi ngisho kodwa ukuze abe neclue ukuthi why ebizwe kuma camera ezohlala la nawe namhlanje. Cabani nathi. Okay siyabonga sisi. Mfowethu kunjani? Shosho kanjani mfana? Mfethu njengoba ngikuzise apha mfethu benifuna ukuthi sithethe ngendlela i-relationship yethu esengayo soloko utata angabikho mfethu. Mame Nawe nobe uyayibona ukuthi ayikho right. ayikho right kanjani uchaza ukuthini mfana? Sengisho ukuthi since nje utata angabikho asisavani ngalahlobo sesivana ngalo. And ke into endikubizele yona apha ukuthi kahle wena bafo vele nje ndibe straight nawe cause andithi uyazi ukuthi manifikile ekhaya umuntu obheka imoto ukuthi kwenzakalani hamba kanjani. Yeah. Bafo ngiyacinga apho uba qho mani makwaphatha ezimoto phaya kuba khona ingxaki manje ndiba nengxaki apha ngitho nasemsebenzini kuba khona ingxaki Bhuti ingxaki efana nani mhlawumbe leyo? ingxaki nje mfethu okanye apha mfethu ndithi ndisaphethe
imoto njengoba okanye uyibheka ama-brake pad ndithi ndiyayibona imoto sekuqhuma injini bafa. Nanokuthi maybe wenza amabomu or utshintshe izinto phaya umoshe or kanjani. Ndifuna ukuthi ungicacisele ukuthi kwenzakalani. Mina ukuthi andazi ukuthi kahle kahle ngathi uthetha ngantoni ngoba uyazi kusekhona ubaba. Akazi ndimo ndandiloko ndimo shaya isipanela. Andazi funa ukuthi noba uyazi naye wayesekhona yenzelwa nje isipanela. Andazi ukuthi uthetha ngokuthini. Mhlawumbe okanye ufuna ukuthi andisakwazi kahle kahle ukukhanda noma uthini kodwa. Ndiyayivuma lento oyishoyo ukuthi vele sindiyazi ukuthi ubaba owayesekhona umuntu wezandla, umuntu obenza into zezandla. Kodwa phela manje izandla zakho ngathi sezinenyawo nje thizeni elinga-understandeki kahle. Why wena uma uzophatha imoto yami bekhona inkinga benenkinga baba? Why nibanenkinga? Hey, ingxaki-ke le. Ingxaki-ke le. Bafu angithembi ukuthi bafu ungabe lento endiyicingayo bangabe iyinyani nalento endiyicingayo. Lento engayifumani kahle ukuthi intoni oyicingayo kahle kahle ufuna ukuthi kwenzekani. Okay, ukuthi-ke thi ukucinga Uyacabanga. ukucabanga ukuthi ngakhona into engekho right ofike uyiphambanise uma ukuthi instead of ulungise. Ngibeke kahle Yeah. Okay. Hey. Lithi niwenzelani nje yonto mfethu? mhlawumbe uyenzela ukuthi yena ubona yena ebhaliwe efeni uyazi usubhaliwe amafeni asekhaya. Ndazi mina kunguye umuntu ophatha amafa wasekhaya ndayibona vele into eqale. So kwakuphatha kanjani lokho? Hayi mina ngingatsho ndithi hayi kwangekho into yaniphatha kabi kakhulu because nguye omdala vele. Awunaso isizathu ukuthi ungaphathwa kabi. Into yaziyo vele ukuthi ibhilonga kini. Yeah. So yena njengoba esebenza wena usekhaya mhlawumbe into ozenzayo ekhaya yizini njengomuntu osebenzisa izandla kakhulu. Mina ndiyazikhenikela siswami njengoba besenishilo uye naye uyayazi futhi lonto. Ndiyazikhenikela andikhenike ezandla zasekhaya kuphela imoto ndiyabamba nokubamba nje amatorhe. Ngibheke-ke neyo because ubaba washiya nemfuyo kanje ndiyapheka into zasendlini yabo. Yena nje ube ngekho yena ehlele sibaye sematorhweni. Kodwa mefikile uyomjabulele Njengomfowethu unjalo. bese uyabulala lapha emotweni. Hey, hayi. Make utsho yena ke leyo mina hayi indaba yokuthi ndiyabulala ezimotweni ndiyiva ndiyayiqala uyiva. Bafo mina indlela engicinga ngayo bafo ukuthi wena maybe ubona i-competition mawubona mina bafo. Indlela engicabanga ngayo ukuthi ucabanga ukuthi mina ngiyi-competition. Maybe that's why uthi mawuphethe izinto zami ube khona into engathi uyalungisa kodwa ubungalungisi bafo. Indlela engicabanga ngayo leyo bafo. Uthi nawe uyazibonela bafo ukuthi besingekho kanje ubaba esekhona. Ingakabikho indaba zokuthi amafa asele besingekho kanje bafo. Vele sasingekabikho kanje yabona uthi-ke ndiyibeke wena sisiwami nami lento because nami kunezinto endizibonayo yabo engingatsho ndithi umfethu utshintshile solokuba utata engasekho yabo. Umfethu unezinto-ke ndizibona ukuthi hayi andazi noba because sasifundiswe thina ukuthi thina singabafowethu yabo sobambisana njengoba utata engasekho emhlabeni wayetsho esekhona yabo. Kwaqala-ke umfethu kwathi uba yena kube nguye ophatha izinto andazi wabona ngazuthi-ke seke yabo umuntu omkhulu-ke kunathi-ke yabo. Wamgcina usumbona kanjalo. Ngibona into ezikanjalo ngoba kaloku noma efikile nje yabo cha ukuthi imoto ayonakele kakhulu uzofuna ungiloko enibona-ke seniphithizela okanje sashalala sakhe hayi yakudina leyo. Ikhona vele into ekanjalo uqinisile mayithe naye asibone ngaselinye. Bese yakudina mhlawumbe bese angazi King. Bese kuba khona izinto ozenzayo ukuze umehlise umbona athi undizela phezulu. Hayi kona andifuni ukuyibeka kanjalo ndingatsho ndithi nje mfethu ukwenza kwakho nawe hey hayi wenza kakhulu nyani.
kakhulu. Ebafo wena into exabanisa nami ufuna amafa kababakho. Ubaba wami lo sikhuluma ngaye nami mfethu. Yiyo le kwenza ukuthi ufuna ukunibona nifile kahle kahle. Ngoba phela manje mangithi bopha okokuqala sorry ukuphazamisa mfethu sathethe okokuqala nje mina ndiyayikhumbula into ukuthi nina niyifamily nanihleli nonke ninemeeting ninganibizanga. Ndiyayazi futhi leyo nto ukuthi yaqhama nawe ngoba wena kaloku ngulo muntu othi xa unezimali uma ubona ukuthi unezimali ufuna ukubonakala and futhi ungathi ungicikela phansi. Ngoba engathi yavela wena sisi wami into ukuthi nami manibe khona njengelunga lomndeni kule meeting le ibanjiwe umndeni. Kwakuyani ibhodi meeting mhlawumbe emcacisela? Akayichaze kahle. Hayi i-meeting yayingoludaba leli enibona ukuthi ubafu ufuna ukunibulalela lona. Lamafa leli engibona ukuthi yile lisenza ukuthi singazwani kahle. Bafu le meeting ukuze ungabizwa yayidinga abantu abadala endlela engibona ngayo. Siwumndeni singabantu abadala sikhulume because mina njenge firstborn lalidingeka izwi lami lapha because kuwili yimi ngangibhaliwe lapha. So manje since mina seninomndeni wami ngiziqalela nami impilo yami benike nikwazi ukuthi ngiphathe ngapha nangapha. So into sasiyithetha pha ukuthi sichintshe indaba yewili akusondimi ngokuphethe into zewili. Zonke lezo zinto ukuthi sezihleli ziphethe ngomama. Ziphethe ngomama. Mina nje ngikhona nje i-firstborn nje kuphela eyayishiwe ubaba. Kusho ukuthi ubafo ukuzondela into asola ukuthi uyasola ngoba yena wagcina iwili ibhalwe ukuthi uyikhanda futhi ucabanga ukuthi yonke into isaphethwe ushuthi ngizondela khona lokho. So ndixolele tata into enenza ukuba xa senigqibile ukuthetha njengabantu abadala ningambizi kwaye wena ungambizi eceleni umxelele njengobra wakhe nayi into yakuthi eyenzakayo njengamanje nokuthi because lapha ngiyavuma kaBhilongi ngoba abantu abadala but kuwena umfowenu kufanele adodiswe uwe kufanele akhuliswe uwe yini enza ungambizi eceleni ukhulume naye. Ngasho ndithi bese singasaboni vele ngwasolungu bese ngizibona nami bese konake nami senibona lezinto emane zenzeka mayike wasondela nje wathi ukusondela sengibona ukuthi kahle umuntu uzozalimala into le. Hayi ke ngoku ngamove izinto and futhi bese singasathethi thina most of the time. Nako njengoba sithetha kanje andazi ukuthi ngisasiqhubeleleni ukuthetha njengoba sithetha kanje. So mina lokho since yena umuntu ohleli khona ekhaya nomama bekhona ekhaya bengicabanga ukuthi maybe bazokhuluma basho ukuthi okay lena ihamba kanje nakanje because mina ngizihambela indlela yami la ngiyazitohozela la ngizitohozela khona ngumuntu nje ofika ngizobheka nje ekhaya ukuthi konke kusahamba kahle njenge firstborn ke but emehlweni lakhe kusewukuthi wena usaqhubeka njengoba besho ukuthi nama ngifika maybe lapha bangiphathela phezulu kanjani indlela abona ngayo mina ngiboni kanjalo mina ngizibona ngisomntwana bangifikile lapho ukuthi ngisomntwana. Uyabona kodwa mfowethu ngapha ukuthi lento yakho yokuzama ukusoconga umfowenu because lento ukusoconga ubuzama ukumbulala ngezinye indlela ifana nokuthi wena ubuthatha isinto esikuphakelayo usidestroy because webhodi lento mangiyibheka mina insolo zakho zambe zafika kwi-level la udecide khona wadecide ungabuzanga umuntu ngoba kwanawe unalo ilungelo lokuza kuyo ubhuti umbuzo ukuthi mina ngiyohlala ngiyi-mechanic until nini la ekhaya mhlawumbe bese uyayithola-ke impendulo yalento oyidingayo kodwa I think awuyenzanga ukuthi lento mina kwakuqala kwayo nje lento ukuthi kube ne-meeting mina sengingasabizi into eqale ngoba sekukhona yena mfethu ubaba esaphila mina emeeting bakho benibakhona emeetingini mina thoba ngasabikho ubaba emhlabeni aqala ke wangabisaba khona emeetingini asabi khona emeetingini ngokubona kwakho ubona ukuthi kwakuyena wayesho kanjalo mhlawumbe athi ungabi khona impela sisi kuyiqiniso elinganani lokho bhuti omdala angeke ngisho ukuthi kuyiqiniso kangakanani bona akusho ukuthi uyiqiniso qhubeka bhuti ndithi xa njonga ngoku hayi kusho ukuthi ke ngoku umfethu lona hayi univalela ngaphandle mina kuyo yonke lento
yabo. Ngoba benwayo umama wakhe lo, yabo. Njengoba omama bethu behlukahlukene, benayo umama wakhe lo. Babe nezinto abazenzayo bobabili, yabo. Izinto abazenzayo nezinto umama wakhe azithethayo kimi, yabo. Ezingandiphathi kahle. Ukuthi hayi yena unyana wakhe uyinkulu, unyana wakhe wokuqala, hayibo. Yasikhozi enga leyo nto kweni. Ungayibeka kanjalo. Wagcina usucabanga ukwenza izinto engekho right. Yayibona. So lokho akusolayo bhuti kwenzeka kodwa wawunesizathu sokuthi ukwenze. Yebo sisi ngasho. Ngoba wawungakwenzi ngokuthi mhlawumbe nenhliziyo wawuphoqwa indlela umama wakhe akhuluma ngayo, athetha ngayo kuwena. Nangendlela yena nitreat-a ngayo ekhaya. Hayi, akunijabulisi sisama. So wasudila nezimoto ngoba izona une-access kuzona njengomuntu phela omakenika. Ngoba hayi ngamtshela nje iqiniso linjalo. Hayi. Thetha bhuti, thetha. Ngoba kaloku yena nami ngathi sisi ndithi kwasekunjalo ngoba kaloku nami wasekunyanzeleka ukuthi ndiyenze lento. Ngoba kaloku ufuna ningayenzi lento, shothi mina lohlala nje umuntu oloko ekhenini. Yabo. Andolo. Manje wena solution yakho ukuthi umbone esuke emehlweni then wawubona ithuba lizoba khona. Kunjalo. So wawusho ukumbulala nje. Hayi into kanjalo sisami ngatsho ngoba hayi angifuni uxoka hayi umfowethu hayi. Kodwa manje abona ukuthi kusebenza kanjani ngoba konke lokhu uyakwenza kodwa kumbulala akakaze azalimale nakancane angithi. Akaze ngilimale nakancane. Kulimala zona imoto. Akulimala imoto nje kuphela. Kulimala imoto nje kuphela hayi mina ngathi ngiyasinda. Cause yabo angenza ngalutho. Akenza ngalutho ngampela. Lento ubuzama ukungibulalela yona ayikho. Ayisekho mina. Hayi ngatsho ndithi nxa yaba phaka kwemeeting ngoba uba ndandiyazi wasekuqaleni wayekhona kwemeeting ngazi uthi awusekho efeni wayezokhululeka. Hayi bona bafo mawusho kanje ukuthi ungaze uqeda impilo yami ngenxa yamafa. Into ebuhlungu ubabona akanikhulisanga kanje. Ubabona umenihlanganisa, ubabona ema-meetingini meba khona. Yini manje lesishintsha? Ingabe influence kama wakho njengoma mncane yenza ukuthi athi njengoma mkhulu athi asibadingi laba ungambizi usibani wena manje useyindlalifa la ekhaya enza kanje noma kwakuyisukela kuwena. Kodwa ungasafuni manje ukufollowe izinto ezazenziwa umbhele saphila. Ngoba ubhuti kubalulile ukuthi ubabe sakhona weba khona kuma-meeting njengomuntu owindoda lapha ekhaya umuntu wesilisa. Kahle mebenza kanjalo abantu besilisa abakhulile base befuna unifundisa ukuthi kwenziwani emithingini. And nawe musuba nomndeni wakho uzophilisa umndeni wakho kanjani. So I want to know from you ukuthi kwakuyi decision yakho noma kwakuyi influence kamzali ethi wena manje sekuwena akasekho umpele sekuwena manje umpele ungababizi obani bizoba. Ngayiphendula ngisho ngithi ngasho ngithi ne-influence esuka ebazalini. Ngiyabaza abantu ukuthi phela manje yimi omdala and nami makushiwo kanjalo nginika le yanto ukuthi ngifuna ubonakala. I can handle le position ngendlela right abantu besifazane abathi abekho right. Kodwa bengaqondanga ukuthi ngaze yenze engaka icishe yathatha impilo yami. Into yangiphatha kabi kakhulu mina mfethu khona la ngakucela khona ngithi nama ungenze phela umuntu mfethu kulezi zinto zikatata nje bengasekho. Ngicela imoto leyo yokugcina leyo ayithenga yibo leyo yokugcina leyo itheze ngithi hayi ngifuna ukuthi ngifake amathulusi makhona lapho ndithi ngizokhanda khona. Awu wena nje ukuthi ndizohlala kweyiphi imoto njengoba lokho ngu-oil nje ngicela u-oil ngizogibela kweyiphi imoto. Yabo leyo nto leyo yangihlaba umxhwela ngifuna ukuqoka. Kwasevele sokonakele ngoba ngase ngibona ukuthi nami bese ngine-enga ukuthi once waphatha imoto yami manje mina ngiba nenkinga iyamosheka kuyalena le ngibona ukuthi sokubonakala ukuthi mina nawe indaba yami nawe asakhelelani manje nje. So ke nami ngabona ukuthi mangisebenzise lamandla enginawo ukuthi nami ngizama ukuzibuyisela kuyo. Mina ngithi kodwa siyilungise King le ndaba le ingalungiseka. Yeah, ingalungiseka bhuti omncane nobhuti omdala niyabonga.
Okokuqala into engiyi-pick up-ile niyazwana nini. Kodwa kunabantu abani-influence-ayo ukuthi abanye begcine bethatha iy'nqumo ezingeke zinenze nihlangane niphinde nibobhuti bandawonye. Ukuhlonipha umuntu ongasekho kuhlezi kufanele ubukisise ukuthi umhlonipha kanjani. Bheka izinto ayey'thanda ubuke ukuthi wenza ngendlela ayethanda ngayo yini. Uma ukuthi ubaba wakho wayethanda noba u2 embiza kuma-meeting, wena enza sure njengomuntu oseyindlalifa ekhaya ukuthi even if omama bathi uthi hayi ma umfowethu lo. Yayizwa leyo nto. Noma ngabe uhlezi egcona u-oil kodwa yayibona lento yakhe ukuthi yayidubula isense ukuthi uyayidinga imoto ezwenza njani ezomenza ukuthi ahambe esiza phela njengomuntu osebheke omama njengoba kusele yena ekhaya wena ungekho uzama ukwakha umuzi wakho. Ngicela ukuthi nje ngathi ngathola ukuxolelana abafowethu kulula ku-possible lokho singenzeka noba uthi wehlisa umoya nje umxolele ubhuti wakho nakhona futhi umxolele ekutheni nayo ikho into etheni ayenze kuwukuthi wena ucabanga ukuthi ifa lilapha ya kanti nayo sebona ukuthi ayingeke alivele ethuke abize abantu abadala libe kanjalo kodwa kona kushintshile ukuthi uzizwa kanjani ngawe njengobafa. Am I correct? What is your last take bhuti wami? Hayi ngoba sisefikile uzothetha ngayo lento uthi ufuna ukuthi siyilungise. Hayi mandisho nisozama. Yenzeni bafethu ungayizami. Umndeni bafethu into ebaluleke kakhulu. Once nje nabulala umndeni nombulalile nje uZulu wonke uphelele. Okay, i-country yonke uAfrika angasho ukuthi uZulu. Phela because thina as Africans vele sazi ukuthi ikhaya lahlonishwa. Wonke umuntu ucabangela ukuthi umuntu ingane yomfana unomuntu ozokwazi ukuthi aqhubeze isibongo enze izinto zibe right. Mase kuzoba yinini inhloko enenza ngendlela elingekho right. Kusho ukuthi namakhosikazi enu menifike isikhathi sokuganela kuyoba nzima. Izizukulwana kuyoba njalo. Into enhle abafowethu ukuthi ngamadoda ufuna nihlala nazi ukuthi ikhaya livuswa abantu besilisa noma bethiwa yini ixabane ngayo amadoda kumele ame ekhaya. Abantu besifazane bakhona ukuvusa ekhaya yebo siyavuma kodwa babandakenteke uma amadoda engatholani. Bathola igap yokuthi mangabe ecabanga yena acabanga ngemizwa angene lapho bese konakala izinto kakhulu. Kanti nende amadoda amanihlangene niyakwazi ukuqhubha ikhaya lephambili. Ngiyathemba ukuthi nizokwazi ukuqhubha nibambisane bhoti nawe uxolise kumfowethu nomfowethu axolise kuwe nibumbane umnikeze indawo yakhe naye ekhaya ayibone balekile. Nawe futhi ngobhuti omdala ukulwele ukuhlangana komndeni wonke. Asibonge amagasela sihambe sithemba ukuthi ke kukhona abantu abakufundile abazohamba nakho kubasiza impilo zabo zonke. Yebo nami ngicabanga kanjalo futhi ngizwa kanjalo. Ngiyabonga kakhulu bafethu ukuthi nisithembe kakhulu bhuti wami ukuthi singakwazi ukuthi siqhamuke neclosure kuyo yonke lento adile buyisola ukuthi ngiyenze ukuthi ubhuti wakho onesandla ekutheni nube neingozi. Sibonge kakhulu futhi nawe bhuti wami ukuthi usikwazi uhlonipha ube khona and ukwazi futhi ugcina ukuthi usitshelile iqiniso ade sifuna ukulizwa sino King. Mina King ngivumelana nawe isikhathi sethu ukuthi sihambe bafethu siphinde sibonane ngelinye ilanga. Umbukeli senithanda ibhadi ningakhohlwa ukusubscribe njalo ma subscribers. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.